Mama Sean, kwenza lo. Yebo. Wangathi uyachama nje la, yini inkinga yakho kwenza? Yebo baba mathingeyane ngiyachama. Hey, shothi udelela ngempela nampala. Uzungibiza nangomatshingeyane. Wafundiswa kena lo mfundisi. Ihlale lo khoyo, kodwa nabelo, bam. Sawubona baphoyisa. Wena mobona mina nje ubona iphoyisa. Hawu, okay security. Bab security ngicela ukubuza, le clinic ivulwa nini? Mama Shani, uhlala laphi wena? Awuhlali ndaweni. Ngoba wonke umuntu ohlala la emaphepetheni uyazi le clinic yala kaMapengane ukuthi ivula mhla zingaki. Namanje le clinic la isavula ngolosibili kuphela. Kazi nasikula kanye thina esontweni. Thina sikula ngolosibili kuphela. Ngicela ungitshela abaphathi bakho ukuthi abo le clinic le kusukela manje kumele ivulwe noma kathathu esontweni. Nathina sikhona zonke izinsuku. Mama Shana bo. Ngihlangana laphi mina nalezi zinto ngitshena zona. Ngoba umsebenzi ukuvula isango. Ngilivula. Ngilivale. Nogada ukuthi abangene nabafane bagange la. Chitha ngamfana ngoba uzazi ukuthi ufuna la. Fana indlela. Kulungile. Siyamba lo. kwiSecurity abantu bakuthatha kancane. Bakubuza lokho. Noma ubuze lokho. Abonga ukuthi ngenzani nami. Umsebenzi wami ukuthi ngivule isango. Awukho kunye ngikwenzayo. Sawubona baba security. Yo. Njani baba security? Laphela khuluma mfana ufunani? Cela ukubuza ukuthi imoto ezedolobheni imiswa kanjani. Yebo. Ubona mina ubona uRack manager. Ngizobuza kuwe njengesecurity. Ngiyena uRack manager ngokuthi ngisenza semgwaqweni. Sitheka nansi imoto edolobheni. Khala kuyona. Hamba. Yabonga baba. Hamba nansi. Simele. Bemayo ngala kanokugwala awuqabasi yaba ngizongela bema nje sinomu kanjani la wena mzala baphoyisa kanokugwala uyabhema la bengibhema kona kodwa hayi sengiqedile kona wensizwa leli phepha waZulu ezolikhuluma lo ngifila likaze lisho ukuthi bekumele likhulume awubanza ukubawuthina bawuthi no smoking akubhenyelwa ke lana ke hawu buka baphoyisa buku uyabona ngoba kumkanje ngithi mina lithi ungabhema kodwa ungawuqedi ushiya half yabona nami ngishiya half la khona ngifuseka ubonqosho yasemsebenzini khamba umlungu uyaqoshwa la mina Sanibona guys, igama lami uSinqamo, insizwa emfishane endele umsebenzi wayo. Bafowethu sibonge support kakhulu. Kodwa ukuba ukuthi guys sesizokhipha kanye ngeviki, sesizokhipha ngoMonday kuphela. Magic lo bafowethu njengoba seshilo uSinqamo, into ayidala sikhiphe kabili ukuthi kwakhona ilockdown singafuni uhlala ekhaya ubhoreke kakhulu. Njengamanje babuyele emsebenzini level 3, nathi sibuyele emsebenzini. So guys sesizokhipha kanye Monday. Wena uzothola nje a new episode njalo ngomsombuluko. Sicela subscribe ungaka-subscribe and amadrama lawa esasibuza ukuthi siwenzeni. Siyawenza siqalile ukwashutha njengamanje. Khona sishutha ku2 Maligachu. Wona ke uzongena kwenye channel yethu ezendawo Inter TV. Ezendawo TV. Ungahamba uyoyichecka lo channel njengamanje uzofica uSloda Boy. Ngicela usubscribe kuyona uma ukuthi usawuthanda umsebenzi wethu. Hayi ukuthi sofaka amadrama kuphela kuyona, sofaka nje namanye ama-comedy yabo njengoSloda Boy comedy nabanye mhlawumbe ezendawo entertainment. Kodwa nje uzowathola nje nayo izoba busy njengoba kubusy le. So ngicela usubscribe. IZILIMA ZENDAWO Part 3 uzoyithola nge2 August. Naso seyiqaliwe ukushutha.
Wena ungasubscribe ngicela mfethu. Subscribe ngoba kumaligaju. Ha, Ikhaya lendoda lisala phansi. umaligaju uyafiwa, uyahlekwa, kumnandi. Yonke into. Wona into umaligaju the series. Umaligaju isitori sinesiqhubekile mhlawumbe sizaziphele ku episode. Angazi kodwa. Asazi. Infinite.